21 yemibuzo bangazona kodwa ngeke benze lutho bengingedwa kule meko bengibuye obangene intwana yami shona kubo ngoba laba abazazi bafunane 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 ufuna uthando They be like the boys doing things, I be like I did it on my own. You and I know better, why you call me on my phone? They used to pass me on the road, hey. Hlule ngathi awubona nginandaba ne-pip pip, cause I got a craft to hold. Babetha ngisiye uNkulunkulu abazokholelwa kimi. Umnyama ngeke ukhanye inkinga zami ngapha ziningi. Manje inkinga zami incane kwakhula izitha zayiningi. Ngasha amalanga wafani bathi ngiyadlala o something. Abazi ngiphethe ivolovolo mhlombe ngingovolo. Umkhonto nobhoko indoda ngiqumba phansi ngibhokobhoko. Umbhobho ngutshathi isoko kodwa ngumZulu woqoko. Ikhona nekhona ukwesta zathi ngicale staff sayizona. Bambuza 21 yemibuzo bangazona kodwa ngeke benze lutho bengingedwa kule meko bengibuye obangene intwana yami shona kubo ngoba laba abazazi bafunane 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 ufuna uthando ulimali. They be like the boys doing things, I be like I did it on my own. You and I know better, why you call me on my phone? They used to pass me on the road, hey. Hlule ngathi awubona nginandaba ne-pip pip, cause I got a craft to hold. Babetha ngisiye uNkulunkulu abazokholelwa kimi. Umnyama ngeke ukhanye inkinga zami ngapha ziningi. Manje inkinga zami incane kwakhula izitha zayiningi. Ngasha amalanga wafani bathi ngiyadlala o something. Abazi ngiphethe ivolovolo mhlombe ngingovolo. Umkhonto nobhoko indoda ngiqumba phansi ngibhokobhoko. Umbhobho ngutshathi isoko kodwa ngumZulu woqoko. Ikhona nekhona ukwesta zathi ngicale staff sayizona. Bambuza 21 yemibuzo bangazona kodwa ngeke benze lutho bengingedwa kule meko bengibuye obangene intwana yami shona kubo ngoba laba abazazi bafunane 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 ufuna uthando ulimali.